Sanibonani molweni yabusheng Dumelang senibingelela futhi animukela izinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje. Siyabonga kakhulu ke nawe onke umuntu ocindezela subscribe. Sicela ukuthi noma ucindezele khona uzobume bokuqala ukuthola ama video mangabe siwaposta siyabonga. Izinto ziyenzeka maskani. Ziyenzeka. Siyazi sonke ukuthi ohlelweni lomsakazo uKhozi FM okuwusigiya ngengoma kunengosi ethi qhude maningini. Olapho kuqhathwa khona izikhungo zemfundo ephakeme okuyibalwa khona ama-university kanye namakolishi okuwukuthi ke bayanokwakuqhatha kuthiwe ikolishi noma i-university leyo ayikhethe umculi kanye neculo bese qhathwa ndawonye kubhekwana kuthiwe yiphi ephuma phambili okuwukuthi ke kuvotwa ku-Twitter kuma-polls. Nangomhla ka-18 uNtulikazi kube njalo nje futhi kube ukuthi kaqona khona iWalter Sisulu University kanye ne-University of South Africa. iWalter Sisulu ikhethe indidane kwase kuba ukuthi ke yona i-UNISA oku-University of South Africa yakhetha uMgqumeni iBovladiyade okuwuthi abaculi vele okade kasebengilisana emculweni kade futhi beqophisana besaphila emhlabeni ngoba nje umuthi yalela kahle ngishibongo zabo uMgqumeni wayebiza ngokuthi umphosi wethambo leqhaza zonke nje mqade zimnyonkoloze bese kuthi indidane yona umphosi wethambo leqhaza zonke nje mqade zimkhokotha ukuthi into ethi mayifanele-ke ngathi nje vele bencintisana belandelana okuwuthi ke lapho bese kube ukuthi i-University of South Africa yona ibe siyaphuma phambili yaphuma number 1 yathola amavoti of 57% yahamba nawo number 1 kwase kuthi iWalter Sisulu yona yehlulwa ithole u-47% kumavoti zase-ke ivungama inkundla zixhumana zavungama zonke izixhumana la khona athi bekhuluma khona bekuxhumelana-ke manje bekuqhoshelana bethi indidane yona inezinto eziningi okusalayo ukuthi uMgqumeni okuyilapho khona nabanye defunabo sebechoma nebhova besho lokhu naloke bese kwaba ukuthi-ke nentatheli yelanga uMthobezi uMfokasithole uJobe naye ubese waphefumula ngalo daba wakhuluma ngendlela yakhe naye ukuthi ubona kanjani uthe uJobe emayiposta yena waposta wakhuluma kanjengayo wathi angikhumbula impela indidane ehlula ibhova masikhathiwe kuma-award ngoba nakumasathi ngo-2008 kulezi ndondo ezintathu ezahluthwa indidane e-ICC eThekwini ngethosela ngempela lalingaqokiwe ibhova kule category kwawuthi uma zidibene zombili kwikhategori eyodwa likhale ikhanda emngeni kuyiqiniso elimsulwa ukuthi indidane yayihamba phambili ngezindondo eziningi lisaphila nalo ibhova kodwa ayikaze izinqobe idibene nalo awungaduwisa umlando nasemandaba nasemdletsheni masidibene kuma-award liyakhala ikhanda emdletsheni noma ivele yenyule ekamashando siyakwazi lokho kunjalo noCharles Khuzwayo uyabaleka uma esiqhathile ugoba makubhekwa inkunzi kwezokubika kwezindaba kumaskandi usabambixane wayelishaya ikhanda ephindelela uTalagu uTshatha noNgizwe usho njalo uJobe usabeka ngendlela yakhe naye uJobe washo wathi impela ibhova lalivele hamba phambili mangabe idibene zombili ngokusho kwakhe nawe ungashiyo uvo lwakho malalo daba usho ukucabangani kona ukuthi futhi ucabangani-ke nje ngoqhude manikiniki ngoba abaningi ngibona sengathi qhude manikiniki kahle kahle uqhatha abaculi kanye nabalandeli njengoba kuba noqhekeko isikhathi esiningi emva kwawo ey'nkundleni zokuxhumana ungabeka nawe uvo lwakho-ke udlulise ukucabangani ngalo daba lelo bese dlula udaba lwesibili ngethemba sonke siyazi uma ukuthi khona obengazi hayi usezokwazi namuhla iMamelodi Sundowns ibungaza iminyaka engamashumi 5 yasungulwa ibe siyasungula umncintiswane yabeka khona imali engango-6 million kumarandi la khona ethi kuzowinwa khona-ke lapho unombolo 1 uzophuma no-1 million bese kuthi abanye bethole ngokuhlukahlukana iy'mali zakhona okubalwa khona ukuthi abawu-6 bakhona bayothola u-600,000 kuya ku-100,000 kumarandi okuyilapho khona izohlukaniswa khona yonke le mklumelo kodwa izonikezwa ngoDisemba la izothulwa khona ukuthi obani abanqobile ukungenela umncintiswane khona kuthiwa ucula ingoma neMamelodi Sundowns nangokuhlanganisa kwayo iminyaka engamashumi 5 ucula ingoma ngakho bese uyithumele khona sizoyishiya imininingwane ku-description ngaphansi ukuze wonke umuntu uzokwazi ukuthi ethumele engayithumela ingoma yakhe khona ezamhlanje yakhe ningasikhohlwa njalo uma ngokuthi sekhona owenayo ningasikhohlwa uqhosha ngoza ngomfoka sibisi-ke nayo bese wakhiphe yakhe ingoma ezwakala kanjena-ke yona Masandawana Noma kunzima Masandawana Noma kunzima Masandawana Masandawana
Africa, Africa, Noma Mzima, Noma Mzima. Iyo-ke leyo kaXhosha, yamnandi ingoma, yamnandi ingoma, imnandi ingoma, kahle kahle imnandi ingoma futhi kuphethe konke okudingekayo engomeni le ekumele ingenele laphana. Ungasho-ke na ukuthi cabangani ngale ngoma lena kaXhosha ayikhiphela iMamelodi Sundowns ngokuhlanganisa kwayo iminyaka engu-50. Kubese kwakuthi-ke futhi nelinye iqembu oMahlalela nabo babese badedele yabo nabo. Iqembu leli liholwa nguSaneliso uDiliza madoda usoneni, insizwa nje lena, ibe siyakhipha nayo futhi enye ingoma yayo ezwakala kanjenayo. Siyekuphela u50 years Thina sibashaya siMamelodi Sundowns. Yithi amakhonya la Yithi ama-champion udala sathi zikhona. Yithi amakhonya la Yithi ama-champion jikelele lapha Yithi amakhonya la Yithi ama-champion udala sathi Yithi zikhona. amakhonya Yithi ama-champion jikelele lapha Africa. Ure masandawana kabuyela Sinatala sibashaya u50 years imnyama Ola sefe bafana bestyle shaba masandawana Yithi mavula vale Ola sefe sayithi labo Masandawana Yithi mavula vale Yithi otikele Yithi otikele Yithi otikele Yithi otikele Yithi otikele Yithi otikele Singamaqhawe ngebhola Itokiyele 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 Singamaqhawe ngebhola kunjalo wethu. Iyo leyo ingoma, ishaye ingoma. Ungakhetha yakho-ke nawe phakathi kwekaXhosha kanye nekaSaneliso okanye uMahlalela kahle kahle. Uyikhethele ukuthi uthanda yiphi wena nokuthi uhamba nayiphi noma yiphi wona ngathi ingaba nesasaso lokuthi mhlawumbe igcine ingena lapha. Angisho ukuthi ngiyaqhaza noma ngenzani noma cha, ungakhetha nje oyizwa kangcono nangenye. Yize-ke vele zimnandi zonke nje kahle kahle. Ungabeka uvo lwakho-ke nawe comment section ukuthi ucabanga ukuthi ubani ongahamba nomqomelo kwabangakakhiphi nabasezokhipha futhi nabasebekhiphile. Usho ukuthi ubani ucabanga ukuthi uhamba nomqomelo lona nokuthi uzizwa kanjani ngale Sundowns nayo ihlanganisa iminyaka engu-50. Thina sithi halala Sundowns, halala. Shiya uvo lwakho comment section bese uba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.